Ezingamagodi ezinyathi kwaba baliphethe umgoqo nonhlokile ngalibukaza khanule. Ngiyabingelela sizwe sakithi, ngiyabingelela kuzona zonke inkalo uKhuzani lomfana kaMpungose inkosi kaMaskandi. Namhlanje ngivuka ngeincingo eziningi zeintatheli ezahlukahlukene zibuza ngama event engizohambela kule weekend esiya kuyona. Kanye nabantu nje ke abaningi ebebefuna ukuchayisela ukuthi imapha ama event engizoba kuwona. Ngibeke sengidecide ukuthi mangiyenze le video ngicacise ukuze bengezokuba ne confusion yokuthi kuphi lapho engiyakhona ikuphi lapho engayikhona. Lokhu ke ngikwenze ngokubambisana neoffice lami ngokungibhekela ama event asethe aconfirma ukuba iwona aqinisekisayo ukuthi ngibe khona kuwona. Ngizoqala ke ngolwesihlanu ngizoba seBhula lapha ke eHerigwala. Event iqala ngo10 ekseni. Bese kuthi ngeSabatha ngizobe ngilapha ke eWembezi ngapha koScourt. Lapha eWembezi Multipurpose Center. I-event iqala ngo10 ekseni. Bese mangisuka khona lapho ngaliSabatha ngizobe ngilibangise eMoses Mabhida Stadium. La khona engiqashwe khona ukuba ngizojabulisa abantu. eMoses Mabhida ngeSabatha ngaphakathi, eMoses Mabhida ngaphakathi ngizobe ngiperforma khona ngomhla ka10. Bese kuthi ngeSonto ngibe lapha emzimkhulu lapha futhi ngiyojabulisa khona ke abantu. Ilama event ke aqinisekiswe ihhovisi engisebenzisana nalo ukuba yiwona ama event engizowahambela. Nginxusa ke bonke abantu abathanda umculo wami ukuba sidibane kulezi indawo engizibalile. Ngiyabonga kakhulu.